Mazwakhe, niyiletha kanjani kodwa ingane ngo-last minute onjena? Bekufanele ngenze njani uma u-anti wakhe ehamba isigubhukane ethi uyeGoli? Ukhona wena uma wakhe eduze. Hayi, ungangicabangeli nje yonke lento eniyenzayo. Niyazi mina ngiganile. Azovuka umuntu enephupho elibi namhlanje. Usuyosala kahle-ke mama uMthandazi. Hayibo, makhuzwayo. Watatazela nje nobuso bakho bashwaqa ngahlade budansa itsibhatsibha bayishiya phakathi nendawo. Kwenze njani? Hayi lutho baba. Lithini iphupho baba? Hey. Yazi ngiphuphe ezinye zezinkomo zami zicwila esizibeni. Hayibo. Ngabe lichaza ukuthini ke pho lelo phupho baba? Hey angazi. Kodwa nginesiqiniseko. Akuyona into enhle. Ngiyathemba-ke iphupho lakho alihlangene nokuvakashwa kwami la. Hawu, Nothando. Sivakashela wena namhlanje ntombi. Hayi, nami bengazi lutho baba. Ubaba wakhe uvele nje wamshoba la ekhaya ngaphandle ukuthi asho lutho. And mingabe esho yena uthi uzamile ukumisa kugogo wakhe before beze la ekhaya. Hey, angihlalanga nakuhlala kagogo. Hayi. Akunankinga Noluthando. Usekhaya vele la. Kukini nawe lo mntwana. Asinankinga. Hey, ngane zakwethu. Understand ukuthi njengoba nixoxa nje nixoxa phezu kombhede wami. Salele mina. Hawu, hayi. Ncese Sandra, ncese. Siyaxolisa mfana. We baba, omnjani ubuso obushwaqe ngathi athetha thipha. Ya. Obunjani vele? Wena, awushongo ukuthi walala? Awushongo ukuthi walala? Awulaleka, awulala. Haha. Hawu, manje nkosikazi, umhle ngimthandayo. Sidlani for breakfast namhlanje? Uthi umuntu usafe la ekhaya kodwa umakhuza amavele babhungqule nje amaphini ey'nqeni. Hayi. Hayibo, mani. Ibhede yawapha ngakusasa. Sizomenzelani? Hayi. Ubaba wakho athi akafuni lutho nje uma kuyibhede yakhe. Awusakhumbuli? Hayibo, ma. Yakhuluma last year singamenzelanga lutho ukuthi kwenzakalani. Happy birthday baba. Hawu, ngiyabonga mfana wami. Kodwa ngathi nje ningangithengeli lutho ngebirthday yami. Ingakho ukuzoyithanda ke le. Oh. Hayi khonani la. Hayi uyifasile. Hayi. Akho lutho la kuleli bhokisi. Angizothi singakuthengele lutho. Iyona ke lutho loyo. Oh yeah. Hayibo. Wahamba wabuye ephuze. Hayi ngeke. This year kumele senze something. Kodwa ngizoyithatha phi imali? Yabo, ma, imali kababa ihlala kuwena nje. Uyayazi ukuthi imalini. Kodwa ke nje futhi ke nokuthatha imali yakhe ngithengele yena ipresent. Hayi ngeke. That's not right. Kuzofana nokuthi uyithengelile yena ipresent. Hayi, okay. Ami ngizoyithatha phi imali? Engabe liqondeni leli phupho? Hayi. Mahewu! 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 Sure, James. So ntombi manje wenza kanjani? Uyalifaka ihewu noma uyalikhipha? Mahewu! Mahewu! Hayi. Bye bye sisi. Sho Dlems. Hey, bafo. Yazi ngivuke nephupho engingaliqondi la ukuthi libhekephi. Ngiphuphe iy'nkomo zami ziminze esizibeni. And angilazi leli phupho ukuthi ngabe liqondeni. Mhlawumbe ukuba bafonele le emakhaya ke kuze ukuthi kwenzakalani ngoba ngampela ngampela kungenzeka ukuba iy'nkomo zakho ziminzile or zizominza. Hayi. Iphupho lamahewu alisebenzi kanjalo. Iphupho alisho into ezokwenzeka njengoba injalo ngqo. Liyaye lisho i-opposite yento. Oh. Hayi phela kumele yake lisho into eyi-opposite. Shuthi singasho ukuthi hhayi iy'nkomo zakho ngeke yiminze. Isiziba esizongena mhlampe kuzona iy'nkomo. And phela na angiyiboni-ke into e-wrong lapho ngoba phela iy'nkomo zizobe ziy'phuzela amanzi, zithola impilo lapho. Yazi Mahewu, sometimes ngeke ngiyibuze ukuthi ngabe badansa bonke nopopayi lapha ekhanda lakho. 'Cause izinto oyishoyo sometimes. Hayi. Oh, yazi asenze kanjani? Asiye kumakhosi. Ngicabanga ukuthi impendulo enganayo. Yeah. Oh, uMahewu mesesho into eyi-right. Akube kusashiya ukuthi, hey Mahewu, bonke opopayi badansa kahle. Awu, angiboni ukuthi uDlamini usangezwa. Dlamini! Hello mngani. Yebo mngani. Hey, yazi ngicela usizo lakho lana. Ngicela ungiboleke imali engango R300. We mngani, kuyabheda uJanuary. Uyazi nawe kubheda kanjani? Hawu. Kodwa oh uholile nje wena last week. Hayi bo, kanti ngiholela wena yini? Ngiholela ukuboleka wena imali? Ngiyaxolisa. Bengaqondile ukusho kanjalo. Hayi cha nje shame u-wrong. U-wrong nje mngani, u-wrong nje shame. Ngiyaxolisa. Ihe, wangisiza wangifonela wentombi. Bengisathi ngisazokufonela nje. Sacela ungisize ungiboleke ngale lwa R600 engangikuboleke wona nge-birthday yakho. Hello? Ntombi, Hayibo, kwangakhuluma umuntu pho la. ngiyakuzwa Hello? mina ntombi, Hello? ngiyakuzwa. Hayiyo, yabo nje indaba ye-network la. Hayi ntombi, Hayi iyahlupha shame. ngicela imali. Ngikhohlwe nya indaba kalo. Hey ngeke, ngiphelelwa ama-option-ke manje. Ngizokwenza njani? Oh yes. Hello. Hey, lalela lana-ke, lalela la. Angeke nje uze ulethe ingane la ngo-last minute. Ungayiniki ngisho nemali lencane. Ucathi izodlani le ngane? Ufuna ngikwenzele malini? Hayibo, Ngithi ngikufakele malini? Hayi, u-R300. Okay, kulungile. Hayi, futhi u-R300 mncane. Ngicela wenze kube u-R600. All right. Zokwenzela instant money ke kuyona le nombolo. Hayi, sengibuye ngacabanga nje futhi hey, ayikho into ewu-R600. Cela nje wenze kube u-R2000, please. Suyahlanya ke manje. Okay. Hey. R600 ulungile. Ngicela ufake manje. Okay. Ya. Ake ngihambe nje ngiyogeza masishane fast. Khona ngizohamba ngiye e-mall. Eh? Mahe wenzani? Hayi, ngijoyina wena ngishaya iphathaphatha. Mahe angidansi iphathaphatha la ngicinga ifoni. And masithiwa ngidansa iphathaphatha ngabe ngidansela yiphi ingoma la mahewu? Ngike ngayibuza lokho yazi. Kodwa manje benginqena ukuthi abantu bazoze bey'tshela ukuthi usuyazi ngani udansa wedwa ngathi angikujoyine nami. Sanda, awuphuthume uye lapha ekhaya. Ufike ungicingela ifoni yami phezu kwetafula. Baba ngicashile. Hamba mani, uzofika ucashe lapha endlini, ucashe ubucinga ifoni, ucashe ubuyibuye uzonginikeza. Ngizokulinda la, hamba. Yini yona le? Hawu Nothando, Nothando. We ucinga uSanda? Oh, uSanda bayocasha ngala. Hayi Dlamini. Usanda hayi ushone ngala. Wena kade kodwa ngasho. Umphuphe wesangoma wena. Umthetho wakhona. Vele iqiniso liyababa. Uyazi ukuthi yini enye babayo? Ile mpama le engizokuhlaba ngayo njengamanje uyazwa? Cela uphume. Phuma. Yini Dlamini? Siyangibhedela lesangoma sakho. Sithi yebo iphupho lami liqonde intembi. Kodwa le ntembi ngizoyenziwa umuntu owumngani wami. Ya, ey ngiyazi kona Dlamini kunzima kodwa sometimes abangani bayajikelana. Mayo. Wena kuphela umngani wami. Oh. Eh? Uthini? Uthini? Hayi. Dlamini. Hayi asambe mfowethu. Siyi-fake lesangoma. Angizwanga. Hello? Bengisacela ungikhulumise noDlamini bandla. Bengizocela bandla ukuthi umfonele efonini yakhe. Iyona kuphela inamba anginika yona le. Ayikho enye. Eh? Ubani loyo? Mina ma ngithunywe ubaba uzolanda ifoni. Ungaze yena uplana ukungithuma. Hawe ma. Phendula ucingo Dlamini. Dlamini phendula ucingo. Hello. Ya, uyitholile i-SMS yemali? Imali. Imali yani le? Oh, unkosikazi wakho ubecele ngimuphi imali yegrosa. He? Ubani le ngikhuluma naye? Umazi wakhe, ubaba kaNothando. Yini? Kwenze njani Dlamini? Makhuzwayo. Cela imali esokeni lakhe lakudala. Yo. Oh, uyabona-ke mhlampe nayi-ke into iphupho lakho kade likhuluma ngayo. Cha cha cha, ngizwe kahle Dlamini. Angithi iphupho lakho belikhuluma ngenkomo emenzayo. Uma khuzwa uma ukuthi uyachitha, inkomo Hayi bo. Leli thambo leli alisho umngani. Lisho umuntu wasekhaya. Khuzwayo. Wena nesoka lakho lakudala. Senibolekana imali zamagrosa. Cha baba, ngingachaza yazi. Makhuzwayo, mawubheka ikhona into ongayisho engenza yonke lento eyenzile ibe ngcono. Yini Makhuzwayo ongayisho engenza kube ngcono ukucela imali yegrosa esokeni lakho lakudala ngaphandle kokungikwazisa mina? Baba, bengayona imali yegrosa. Yebo kuyena bengikade ngithe akakwazi ukuthi avele asilethele ingane nje la. Kumele ukuthi alethe nemali, so akafaki imali. Makhuzwayo, ngabe sinenkinga yokudla la ekhaya? Ngabe kuyashoda nokudla la ekhaya Makhuzwayo? Cha baba. Baba mina bengifuna ukuthi ngikuthengele ipresent njengoba kuzobe kuyibirthday yakho nje. Ngemali Makhuzwayo oyithathe esokeni lakho lakudala? Ngemali oyithathe endodeni yakho yakudala? Makhuzwayo, before wenze yonke lento uke wasicabangela isithunzi sami? Uke wacabanga ukuthi ngizobukeka kanjani njengendoda? Ha? Baba, angiyibonanga ngaleyo ndlela yonke lento. Baba ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Buyisela imali emuva Makhuzwayo. Uyangizwa? Yebo baba. Hello. Ya bhuti, sibenenkinga lana. Kunomuntu obethi uzama ukutshontsha inkomo. Kuthiwa ubonakale beyoshona ngasesizibeni, bavele abashibilika abacwile. Kodwa-ke sikwazile ukuyithola inkomo. Ikhona nje la ekhaya ngikhuluma nje. Ayaziwa leyo ndoda uthi yakephi? Hayi cha bhuti, akekho noyedwa umbonile. Indoda engaziwa nje. Okay. Kuzofanele niqapheke. Kuzofanele niqaphe. Uzobuya. Hayi kulungile bhuti. Okay. Bani lo onesibindi sokuzama ukutshontsha emzini kaDlamini? Yibo baba. Yini sekwenzekeni ke futhi manje? Kunomuntu obezama ukutshontsha inkomo. Kodwa ke uthe sewela umfula, kuthiwa washibilika inkomo yangena esizibeni. Ntandla le abafana bakwazile ukuyikhipha. Yo, hayi. Hayi kodwa ke asibonge ukuthi nje yona inkomo yona i-right baba. Ya hayi, kungcono. Ngisashaya umoya. Ngiyaxolisa ukuthi ngiphakamisizwe. Yebo myeni wami. Dlaminista. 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 Sisi, kahle ngengile. Yini manje? Akhona ama-idols la.